awu wena ngijwayele imizingane kanti lokho okwenza kithi kusho ukuthi ingoba vele anginandoda ngoba phela uyazi nawe ukuthi lapha ekhaya kithi ayikho indoda ekhona khona umama. Yabona ukuthi ingane yakhe uyakushisa ngoba kwakuyinto engekho-ke leyo. Iy'nkomo zakithi ngiyayidinga, hhayi and futhi-ke hhayi ngiyayidinga ngempela ngoba ngeke nje kuze kuthole ukuphumula ngingayitholanga, yabo. Uphetha ngokuthi ngifike kahle kahle awufuni nalezi nkomo. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nehlelo noLungisa. Namhlanje bashelo ubhuti wethu othi kena kunodaba naye afisa ukulidalula. Sabona njani? Yebo saphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Siyanibingelela ababukeli emakhaya. Ngiqhamuka endaweni yase-PMB ePietermaritzburg. eMaritzburg. Yebo. Ubekwa yini namhlanje? Namhlanje ngize ngenkinga la. Yeah. Hayi, asangihlali kahle. Okay, uthi inkulu-ke indaba. Asihlaleni kahle sonke. Hayi, nginenkinga la. Kahle kahle ngifuna ukufonela umamezala wami. Umameza umkhwekazi kwena. Umkhwekazi, ya, Umkhwekazi wakho. Ngifuna ukumfonela la. Yeah. Njengoba wenza inkinga. Mina-ke ngingathini ngikwi-relationship nengane yakhe. Ngikwi-relationship nengane yakhe. Shuthi nje sesithandana naye ingane yakhe lushuba nje uthando lwethu nje. Lisashuba nje lazi ukuthi hawu nakho nami sengibambile nawe nangale uyazi ugena nakubo kushuthi wabo. Seniyaziwa. Sesiyaziwa nje. Hayi umama waqala ngokuthi nje yena efike la ekhaya, efike nje ekhaya lami nje ngqo. Efike wafika ngoba ngangekho. Wafike yena wafica nje umzali wami usakhona uma. Wafika umzali wami. Wafika nje futhi wabingelela kahle, hayi. Behlali bexoxa. Mexoxa udaba, exoxe ukuthi phela hawu inja kwakho isidle ngaliye amaqanda wakho. Isidla amaqanda. Okay. Ethi hayi mayixoxa futhi le ndaba uyishukisa ngokuthi ke ngoba sekwenzeke kanje. Yena usedinga inkomo engane yakhe. Ngoba ingane yakhe ibisayintombi nto. So uzocollecta ngokwakhe. Uzocollecta ngokwakhe. Imake wena usuwadlile namaqanda. Hayi ke sasingakenzi lutho. Ongakamthinti. Wangafuneki uzwa lutho ngoba ngisho kuthiwa nje ngiyachaza ngithi ngiyachaza hayi wayengafuneki uzwa. Shuthi ngakholwa ngendlela enithandana ngayo ukuthi akwenzeki lutho. Hayi wayengakholwa nje sidala ngoba sasane inyanga ezila ku3 nje. Oh okay. So wathini uma wakho ngalolu daba esezwe phela sekuzocollecta? Angithi phela nawe manje umuntu oyisebenzelayo ke njengomuntu osifazane nje oyimele. Wayesengikhuthaza ukuthi ngoba mina ngedwa kuyena nje umfana okhona mina ngedwa. Wayesethi uma hayi esethi sathi ukuthi hayi boy hasithenge lenkomo le yabo. Ukuze sinegama lesibongo sa ngoba ubaba akasekho yabo izinto kanjalo ungazi ngcola isibongo zonke izinto hayi nami ngivume phela ngoba na ugelayi. Bengisemathandweni naye yabo. Sheshe ngisho nje bengisemathandweni naye. Hayi ngithi ngisaya lapho. Bengisemathandweni naye. Okay, ugeli-ke yena-ke masumtshela ukuthi hayi bo nakho sihlaselo uma wakho ethi sengidla amaqanda singakathintani wathini yena ngalokho? Yabo ugeli-ke yena washo ukuthi hayi uma yena ngokwakhe yena nje ugeli ufuna nje uma singamnaki. Hayi manje ngisuke ngamnaki ithi mina nje sithandana sobabili. Awungawuthandana nami nomthandana noma. Ngithi mangimbuza hawu wena ngabe wena ubuza uma wakho kanjalo ethi hayi nje asingamnaki nje. Hayi so akubanga indaba afuna uyi-entertain. Hayi akubanga indaba afuna uyi-entertain. Okay. Yena uma kodwa uma lo wami uma wayesefuna siyenze indaba le ukuthi xoxeke ngeyingxoxo eziserious. Okay, so nagcina nikwenzile. Hayi sagcina sikwenzile ke lokho. Sithe masikwenza lokho futhi yabo nathi ngoba sasithandana nje. Asibangisa yena nje le ndaba iqale ngokuthi okay bengimkhipha ngithi lo muntu bengimkhipha esahambe sibe right kodwa mhlawumbe eqale ukuthi mase ngithi hayi mhlawumbe sodlula endlini yabo ethi hayi yona nje
yabo ebika izitori nje kahlazi kodwa le story azosibika kodwa sikhona ngithi uyafunda ufunda e-university Okay. yabo ilocation uthi hayi ufuna ukwenza ama modules akhe nani izinto ezikanjalo Okay. hayi ngoba ngiyamthanda hayi ngeke ngithi kwehlela ngenzansi Love is blind. ngehlela Yeah. ngenzansi hayi ngisho ukuthi hayi mhlawumbe kusho ukuthi hayi akubi ready nangu nomzali wakhe uthe bekusaya intombi into hayi kolunye usuku-ke kwenzeke njani siplan ukuthi hayi kuzophuma nje abangani bakhe nabami siye endaweni nje yaseThekwini le dume kakhulu nje iLagoon hayi siye khona hayi nathi siyodlubusha bese wasayile egenge entsha siyodlubusha bese sibudle umhlalisi ngale ndlela esibudla ngayo gcile kucaca ukuthi hayi-ke masekhanjwa-ke manje umuntu sekumele ehambe nafike naye ngalolo suku-ke hayi sihambe safika futhi safika nje endlini kahle hayi uma sifika endlini futhi sathi nje sisaqala yabo sesashukumisa igazi nje hayi umuntu waqala bangivimba wathini yena kunendaba nje afanele ngitshele yona hayi nami ngathi mina hayi yabo nje nami ngitiza inyani ikhanda ngathi hayi ngeke asikhohlwe into Ubuyikhuluma indaba. sobe sikhulume le ndaba hayi sesikwenzeke ngale ndlela esenzeka ngayo yabo sitshumisa igazi lethu kuse ngakusasa yabo kwanami ngami bese-ke sekusaka ngakusasa kuseni bese ngimfike ngimbuza kumama Thawu we mama ngabe indaba obufuna ungichazela yona na ile ngizwe izolo yini na ile ngizwe izolo yini na ethi mama wena kanti uzweni izolo ngithi hayi phela umama wakho nawe uyazi ukuthi umama wakho wayithe wena intombi nje zakini iphelele kodwa wena nawe uyazi kahle ukuthi ngoba kade nje silele izolo kodwa bungazona intombi nami ngiyakwazi lokho nje hayi ukuthi ake ngithi nje ngamtshela ukuthi nami yabo bathini washo ukuthi hayi ngangizamile ukutshela angisama sengibuza hawo indaba ungangitshela ngani ekuqaleni nje noma utshela uma ngakhona ekuqaleni wathi hawu ma umuntu nje umuntu ma uthethayo ngoba ngikutshela ukuthi singamnaki ngathi kodwa uyabona ukuthi mina njengamanje uyena uma wakho benefitile ngawu benefite ngento engekho yabo bathini wathi hayi lo ndaba leyo singayilungisa manje ngibuza ukuthi silungisa kanjani le ndaba wathi hayi silungisa nje ngokuthula ngithi ngiyamthanda ngathi yebo ngiyamthanda wathi hayi uma ukuthi ngiyamthanda-ke le ndaba nje soyiyeka nje idlule kanje hayi kwaba ukuthi indaba ixabana lapho ukuthi hayi mina ngeke ngize ngikwazi ukwenza nje lokho hayi kanti kube waba neqiniso ngabe mhlawumbe futhi ngangingakwenza lokho kuthiwa inkomo mhlawumbe yakhishwa yimina yabona inkomo yakhishwa ma wakho so manje-ke uma usufika ekugqekeziwe laphayana uyaphindela uyomtshela uma wakho ukuthi hayi ma lento esiyikhokhela yikho hayi uma bese ngimtshelile bese ngimtshelile uma wathini wathi ngoba yena wayilungisa le ndaba akasafuni uphinde eyifake kuyona ngoba mina sengifana nomfana ngoba phela sengithathile sengifana nomfana nje okhulile ayeke ngilungisele mina nje iy'nkinga zami hayi ngamtshela ukuthi hayi mina ma ngizomtshela nje uma walengane ukuthi hayi noma umndeni walengane ukuthi hayi nje mina into engiyicelayo hayi cela inkomo yakho cela nje inkomo yami angiphikile ukuthi-ke sengilalile naye uma ukuthi fake khokhelele lokho hayi lokho ngingakhokhela kodwa inkomo le nje leya ukuthi lo muntu lo usayintombi eyiphelele ngiyayifuna yena futhi ngiyayifuna kwangempela hayi ukuthi mhlawumbe ngiyadlala so umkhwekazi wakho umuntu onjani umuntu esifazane engingathini mhlawumbe uma ngathiwa ngiyachaza ngolimi lwesilungu umuntu nje o-aggressive ngempela ya so nje umama nje ongabhedelwa nasemphakathini nje umama uyaziwa umama umfundisi futhi umama umfundisi ya umama umfundisi uba umfundisi waziwa ukuthi hayi cha uma umfundisi akabhedela so manje masimfonela wena umfonelela ukumtshela ukuthi ucela inkomo yakho ya ngimfonele ngifuna inkomo yami ufuna inkomo yakho ya ngiyayifuna ngoba phela uma ngiyicela nje wasazi lo muntu nje ongadingi ukuthi umlungele naye kodwa hayi ukuthi ngizolisana naye ngizomtshela so mayinqaba hayi mayinqaba phela kushuthi udaba lizoqhubeka ngenye indlela uyazi ukuthi senihlukene nosisi hayi uma ukuthi futhi ngabe uyazi okay uma ukuthi ingane yakhe ayifihli kodwa mhlawumbe akakazi ngoba ingane yakhe ngiyayibona umuntu ofihlayo yabo ngoba ayikwazile ukufihla into ekanje yafihlelana naye kusho ukuthi isamfihlele nanokuthi sekuphelile ngoba ubuyelile kubo yena
Ubuyelile Ya kuwo. ubuyelile. Oh, bese uhlala nawe yini? Naku uhlala eMares. Noma ngibona nje ngiyasuka nje siyobona nahle eMares noma irequest eze nje la engihlala khona nje. So nina after kena umcimbi ungahambanga kahle nahlukana lapho noma nabuye naqhubha inyanga. Hayi yasawenza umcimbi nje wathi ungahamba kahle sahlwana wahamba nami ngayisalela nje kanjalo nje. Kodwa wahamba ngimtshelile ukuthi ke Uzofuna inkomo yakho. ukuthi ke mina le emuva ngizofuna ngoba vele ngangabi nanayo ngisho inamba yama wakhe. Angiyitholanga yabo ngagcina ngiyithola ngalendlela engayithola ngayo ngoba sengizela nayo lapha ukuthi Manje ubusaba yini ukumqonda ngoba phela naye wayifikela yaqathatha kini. hayi bengeke ngikwazi umqonda ngoba le ndaba vele nasekuqaleni angithi yayingalungiswa ngemini yayilungiswa umama to mama. Manje mase kuyimina nje hayi ngeke kuze kulunge kakhulu. Hayi ngizwa kahle. Asimthinta umama wentokazi siza ukuthi uthini ngoba ethi ubhuti nje omncane ngicela inkomo yami. Welcome to us. It's R6 per month. T's and C's apply. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, ngiyakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. Kunofana omncane la othi ke na wakhokha ekhokhela indodakazi yakho. Uthi usacela ukukhuluma nawe. Okay. Okay, ngiyabonga. Usawubona ma. Yebo ngiyaphila. Hayi uyena umkhonyana wakho lo owawufunekeni inkomo le yengane le yakwakho yona le wezala ingane. Hayi ngizela kwa Black Life TV ngoba ngithi ke angithi wawufuna intombi wawufune izinkomo zakwakho ngokuthi ingane yakho isayintombi nje zakwayo iphelele. Uze nje ufika nje ekhaya ufika lapha kumama uzokhuluma lolo daba kanjalo. Wawenza into akufanele uyenze. Na sengithi-ke njengamanje lento akufanele uyenze ke yayi-wrong ngoba mina ngilinde ngikhulume ma yabo ngoba yena lento engayifica kuyena umntanakho yabo hayi yayingeyona lento le wena wawifikela nje ushunqa lapha ekhaya yayingeyona leyo nto nje yayingeyona futhi kakhulu hayi mhlambe kancane hayi ngafika nje sekugqekeziwe sebeyiqalela abafana ngingazi ke noma mhlawumbe uma wayekwazi lokho ngithi-ke ma ngoba ngeke ngisaqala phansi ngithi-ke mina njengamanje ngoba nje nguwumfana nje wayikhiphi inkomo lapho zomntanakho ngithi ngiyayifuna manje back lezo inkomo engayikhiphela mina into engekho ukuthi mhlawumbe ngifuna lapho angithi wena wawuyifune kanti inkomo abona ukuthi wena mama wasuke wangenelela sisemathandweni ethu ey'ngane wena wangenelela ngesikhathi esi-wrong esingakashayi wakhuluma nje kodwa na umntanakho wakwenza lokho wakwenza kwakumele wenze njani okay sengiyakutshela-ke manje ukuthi hhayi lokho ukwenza uthi wena ku-best for ingane yakho akukhona-ke manje sengiyakutshela namhlanje ukuthi akukhona lokho wawuyitshela ukuthi wena ikhona ngoba wawuyitshela wawungazi wawuyitshela iy'nkomo za isiyaphenduka indaba ngiyakuqola manje ngikuqola kanjani ngidinga iy'nkomo zakithi nje
ungilindile kanti uma usiyalisana nalolu daba ngoba mina phela awu wena ngijwayele imizingana kanti lokho ukwenza kithi kusho ukuthi ingoba vele anginandoda ngoba phela uyazi nawe ukuthi lapha ekhaya kithi ayikho indoda ekhona khona umama. Yabona ukuthi ingane yakho iyakushisa ngoba kwakuyinto engekho-ke leyo. Iy'nkomo zakithi ngiyayidinga, hhayi and futhi-ke hhayi ngiyayidinga ngempela ngoba ngeke nje kuze kuthole ukuphumula ngingayitholanga, yabo. Awuphetha ngokuthi ngifike kahle kahle awufuni nalezi nkomo. Ngeke saphuma kube hey lo mama kodwa yazi bakwethu ngefanga ngithini kuwena mama mfanga ngize mhlawumbe ngichaze ngithini mhlawumbe ngize ngithi ngiyayifuna kange hayi ublack Musufa uBlack Life i-organization engisizayo yabo i-program kahle kahle engisizayo iyona engisizayo ukuthi lolu daba lolu ngiyithole into esa justice yabo ngoba iyadingeka i-justice khona kulolu daba olukanje umdala nje ukhulile unezingane nawe mhlawumbe uyakwazi lokho. Oh ingane yakho kodwa busuhlelile ukukhuluma nawe uqala ngoba uthi angize ngoba phela lapho vele ngiyofika sengifika nje ney'moto noma neveni sezolanda iy'nkomo nje zakithi phelele kanjalo kuzobe ngingazi ukuzolwisa muntu futhi kobe nje ya sobe sesikhuluma nje kobe sekuyibonus ukukhuluma kodwa phela vele lento ayikhulumisi mina ngofika ngithathe iy'nkomo zami nje sesokhuluma lokho sesokukhuluma kodwa akukho engiyokuzwa lapho ngoba vele iy'nkomo ngiyayidinga zona. Hayi kulungile ma ngiyabonga ngiyayicela kodwa iy'nkomo zami yabo ngoba mhlawumbe ikona noma mhlawumbe ikona ukucela ngiyayifuna iy'nkomo zakithi and futhi hayi ngoba uphetha kanjalo ngokwakho hayi ake sithi ngiyakuzwa ma kodwa iy'nkomo zakithi zona ngizoyithola iy'nkomo zasekhaya ngizofika lapho kulowo muzi lo ngizofika ngizoyilanda iy'nkomo zami engayikhiphela into engekho yazi nawe kwakuthiwa umuntu wesilisa ongeke uyivume leya nto wena. Hayi uphetha ngalokho hayi kodwa iy'nkomo uhlale nje yabo ngoba uhleli ngoba nje kuyimanje uhleli lapho uhlale wazi njengoba uhleli nje. Hayi so icela ivuthiwe ekugcineni kodwa zona iy'nkomo zakithi ngiyayidinga. Hayi njengoba umuzwa wakhe uthe iza kwakhe uthi nje angiyifile kwa awukwazi ukuthi-ke namhlanje uthole abantu abadala omalume bakho uhambe nabo. Ya phela sekukhomba khona ukuthi abantu awuyibona benza ama-negotiations mhla liqala udaba ngoba kusho ukuthi uma ngoba kade ethi angiyilungisele mina le ndaba mhlawumbe beyitsho ukuthi hayi into engezolungiseka kodwa iyabonakala ukuthi lento isidinga ukulungisa vele abantu akayimisele but I think-ke nafanele uthinta abantu abadala omalume noma abakhongi la bakukhongela utshele bona nishone khona. Ya vele abantu engihlala nabo vele ngcono-ke abantu engihlala nabo. But uzizwa unjani ngoba usukhulumile naye? Ya wona ngizizwa ngikhululekile kodwa angakhululeki kahle ngoba ngiyamazi umuntu onenkani umuntu ongayivumi izinto kalula nje kanjalo. Yo sanzima
Kodwa kasibongeke ukuthi at least useyazi ukuthi uyeza. Ya uyazi Useyazi. ukuthi ngiyeza. And kodwa yamuzwa kodwa uthi usho ngenkani. Kodwa yena hayi sofika kuyena ngoba zona ngiyayidinga ayikhiphela into engekho phela inkomo lezi kwakhe. Yo, ayinezela kubhuti omncane uthi uyayifuna inkomo zikama wakhe ngoba ayikhiphela into engekho. Lento yakuthiwa ikhona ayikho. So asithembeke ukuthi uzoyithola inkomo zakhe iphelele. So Black Life TV sithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.